Okhulumayo nguSibongile. Ngizobe ngifuna imali ebheke phezulu ncamashi. Ngizoqala nge-Faircoin. Ngizoyiphenduphendula kane. Umubuzo wokuqala engifuna ukuwazi. Iyini i-probability uma ngithola ncamashi imali eyodwa ebheke phezulu? Iyadida uma ukhuluma ngezingxenye zemali, futhi nami angivamisanga ukuyenza njalo. Ngichaza ukuthi u-1 okungaba ubheke phezulu ncamashi akavamisanga. Ngibe ngafunda ngaye ku-inthanethi. Kubukeka ngathi uma ukhuluma ngamakhoyini kwamele ngibe ngikhuluma ingxenye ebheke phezulu eyodwa, lokhu kuyodida. Iyini i-probability yokuba nengxenye ebheke phezulu? Ngegxile kule ngxenye ebheke phezulu. Uma sicabanga, mangakhi amathuba ukuthi uma siphendula kane imali sizoyiphendula kayi? 1, 2, 3, 4. Kule 1, 2, 3, 4 kungenzeka iphindwe kabili. Sothi 2 ngimphinde ngo-2, ngimphinde ngo-2, ngimphinde ngo-2, njengoba uyibona laphaya. Lo 2 laba ngizobahlanganisa ngiba-multiply ngithole u-16. Ngithole u-16, sinamathuba angu-16 lana. Bese uma sengiqedile ukwenza kanjalo, ngizobhala lokhu okulandelayo. Ngizothi i-probability yemali ebheke phezulu is equals to 1 ongaphansi kuka-16. Masisuse lokhu sibuyele emuva. Manje masicabange kule 16 esinika amathuba amangaki ukuthola ebheke phezulu. Singawabhala. Sothi probability esinika amathuba noma ithuba lebheke phezulu elilodwa, probability esinika thuba libheke phezulu elilodwa, okunye kubheke ngaphansi, nakanjalo siyenze i-probability amathuba ebheke phezulu eyodwa, amanye abheke ngaphansi. La sibhala izingxenye la khona ibheke ngaphezulu eyodwa, kodwa siyayiguquguqula. Ngiyathemba ukuthi siyabona. Sesiyazi ukuthi sina 16 amathuba. Lokho kusinikeza u-1 ongaphansi kuka-16, nangalu-1 ngaphansi kuka-16, kanye no-1 ongaphansi kuka-16, futhi no-1 ongaphansi kuka-16. Sithi i-probability yokuthola ingxenye ephezulu ingenzeka kokuqala noma yesibili yesithathu. Singahlanganisa i-probability lana. Lo 1 ongaphansi kuka-16 ngimhlanganise ngoba la kuno-plus. So 1 ngaphansi kuka-16 plus 1 ongaphansi kuka-16 plus 1 ongaphansi kuka-16 kanye nomunye u-1 ongaphansi kuka-16. Lana impendulo engizoyithola ku-4 ongaphansi kuka-16 ozosinikeza u-1 ongaphansi kuka-4.
Manje masenze i-probability yokuthola amathuba amabili abheke phezulu. I-probability esinikeza amathuba amabili ncamashi abheke phezulu. Nginezindlela eziningi zokucabanga amathuba esinawo. Lamathuba lanka we-probability ebheke phezulu ncamashi. Ngizibhalile lena phezulu kuze ngingachithekelwa isikhathi lana amathuba angu-16. La sinokubheke phezulu okubili kanye nokubheke phansi okubili. Unezingxenye ezibheke phezulu ngizozibheka la, naku la HH no TT kanye lana no HT HT kanye no H TT no H, bese la ngino TH H no T. Nikhumbule ukuthi uT uchaza ukuthi ibheke phansi bese uH uchaza ukuthi ibheke phezulu. La uma ngibala lokhu engithe ngagxila kuko kuyisithupha kule 16. Manje ke lokho kuchaza ukuthi ngino 6 ongaphansi kuka 16. Lokho kunginika u3 ongaphansi kuka 8. Siyenzile ngaphambilini idlala indima enkulu. Manje sifuna indlela yokuthi singasoloku sibhala lokhu phezulu. Kodwa sifuna indlela enye. Indlela enye yokwenza lokhu. Uma siphendula kayi 1 2 3 kanye no 4 singathi u-H ono 1 ngizombhala kafushane, H ono 1 no H ono 2. Sidinga ingxenye ezimbili ezibheke phezulu. Asifuni soloku sibala sithi H1 H2 TT noma H2 H1 TT. Inhloso yethu ukuthi sibe nezingxenye ezimbili ezibheke phezulu. Njengoba ngishilo ukuthi asifuni ukubala sithi H1 H2 no TT noma H2 no H1 kanye no TT. La inhloso yethu ukuthi sibe nezingxenye ezibheke phezulu. Lokhu kuyafana uma sicabanga singaphendula kangaki ukuthi singathola ingxenye ebheke phezulu. Sinamathuba lana angu-4. Sinezindawo ezingu-4 ezingasinika amathuba. Ingaphenduka kathathu. Uma ingxenye ebheke phezulu ingaba ezindaweni ezithathu, lo H uzoba uguqula kube ngu-HA kanye no-HB. Sengishilo ukuthi uma sinezindawo ezithathu
bese uma ingxenye ebheke phezulu ingaba ezindaweni ezithathu. Lo H lo wethu somguqula kube HA kanye no HB. Manje uma lengxenye ezingu-4 noma ezingu-3 ngathola okungu-12 okuhlukile. La ngingathola okungu-12 okuhlukile. Zingaba ngu-12 uma lo H1 no H2 no TTT kanye no H2 nalo H1 TT bahlukile. Ngiyaziguqula lebo H babe ngo HA kanye no HB kanye no HB ono HA. Nako ke sengiyaguqula kanye nala phansi ngithe ngizoguqula zingu-12 ezihlukile uma sibona lezi zihlukile. La u-12 siyamudivayida ngo-2. Njengoba simdivayida ngo-2 futhi nangawo wonke amathuba akhona, la sizoba no-2 kanye no-12. Sithi u-12 lo bese siba no-2 la ngaphansi. 12 divide by 2 izonginika u-6 wezithombe okungenzeka. Uma sicabanga ukuthi u-H ingxenye phezulu ingaguqulwa singathi u-6 ongaphansi kuka-16. Impendulo engiyitholile la kube kwaba u-6. Lo 6 ongaphansi kuka-16 lo ngingathi u-6 engizomphinda ngo-1 ongaphansi, cela umbhala futhi 6 ongaphansi kuka-16 ngizomphinda ngo-6 la ongaphansi ngithi 1 ngaphansi kuka-16 leyo uzonginika u-3 ongaphansi kuka-8.